Iqeqebana labafundi abanganelisekile basenyuvesi yaseWits lingenele umbhikisho osuka eMedical campus eParktown uya ekomkhulu lenyuvesi kuEmpire Road. Abafundi bafuna izindawo zokuhlala zamahhala banikwe inyuvesi. Kuthunyelwa amaphoyisa ukuyoqapha isimo, kepha ukufunda kuyaqhubeka njengokujwayelekile. Babalele ekhulwini abafundi baseWits abangenele umbhikisho bamashele komkhulu lenyuvesi. Abafundi bahaya iziqubulo zomzabalazo njengoba bemasha beqashwe amaphoyisa. Bafuna inyuvesi banike izindawo zokuhlala zamahhala lapho abafundi abangakwazi ukukhokha imali yokuhlala. Oyiphini likamengameli we-SRC uRebecca Mahawule uthi babalele emakhulwini amahlanu abafundi abangenayo indawo yokuhlala kodwa babhalisile ukufunda kule nyuvesi. We are going to be here until we get our demands. We are going to be here until we are ahead. I can't be able to tell you when are we going to be done, but until our students get accommodation and the buildings that we have demanded, including Wits and SLN, being opened, then we are going to rest once our students have accommodation. Inyuvesi ithi iningi labafundi ababhikishayo aliphumelelanga izifundo zabo nokwenza ukuthi ligcine lingasalithola uxhaso lwemali.